Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu nibekelelwe ishide lemhlopho MC Pholobaso Andile wakangcobo ngale ukupholisa amaseko ngicela ukunithulela naye inyanga enkulu udokotela omkhulu uDr Njongo. Dokotela uNjongo sikwamukele sikubingelele ku Siyaviva TV1. Angibingelele MC Pholobasi, ngibingelele izwe lonke nje likamveli nqange, ngibingelele ezantsi nasentshonalanga. Cha, ngiyababingelela nje bonke abantu ababukela lolu hlelo ngalesi sikhathi. Bayebetha abantu abaningi imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Siphethe indaba ezimnandi siphathele izwe likaMthaniya kodwa manje singene kuzona 18 usuku lasenyangeni kaJune ku2025 ngomhla ka14, 15 and 16 lapho sithi khona zo3 insuku zokuthi impilo yomuntu isengakwazi ukulungiseka futhi sengakwazi ukushintsha futhi sengakwazi ukudlondlobala iphambili. Ngiyazi ukuthi usukungakhulumike nomuntu othi akasebenzi kuphela, udinga laba abangasebenzi, udinga laba abawosomabhizinisi, udinga laba sebephumelele nabake baphumelela asebewile, udinga laba abafuna ukuzama ukuthi bekwazi ukuzophenduleka ngalolu suku la ngomhla ka14, 15, 16 uzobubambisene kakhulu nodokotela omkhulu udokotela uMhlongo. Siyazi ukuthi kuyobe kuhlangene ingwenye ngonyama, kuyobe kundendezela izulu. Kuningi kokuphathela abantu kuyobe kwenzeka ngaleli langa noma ngalezi insuku ezo3 ngoJuni ku2025. Ngifisa ukuthi abantu bethu bekuthola ukuthi lesi special enibalethela sona inhloso yaso yini, sizobe senzakala khona la kwaSiyaviva TV1. Kungane nikhethe ukuzosebenzela kwaSiyaviva TV1 kodwa ke siqale sifundise umuntu osekhaya ukuthi yini dokotela uNjongo eyenza umuntu abone songathi umuthi awumsebenzeli. Yini edala lokho? Muhle kakhulu Mapholoba umbuzo wakho. Cha, lento oyibuzayo kuyinto ekhona weMapholoba ngoba baningi nje abantu abathi cha mina kade ngangena ezinyangeni noma kubathandazi noma kodokotela thizeni lapha yana lapha kodwa umuthi awungisizi mina, angazi ukuthi kwenze njani. Number 1, into eyenza ukuthi umuthi kube sengathi awukusizi kakhulu kuyancika emadlozini Mapholoba kokuqala lokho. Okwesibili kuyenzeka uthola ukuthi nakulo muntu othi uyekuye uyofuna umuthi okumele ukulekelele Mapholoba, uthola ukuthi kwanaye akakwazi ukuthi awuhlanganise kahle Mapholoba umuthi. Izinto lezi Mapholoba ezenzakalayo kubantu. Mina into engisho Mapholoba kulolu suku lwangespecial mfoka Mapholoba ngisho kungathiwa kade uhamba inyanga uthi wena umuthi awukusebenzeli. Mina nginento yami nje Mapholoba ethi ngisho kungathiwa kuphambana amadlozi, kuphambana izidalo, bathe ekhaya nani vele ningazwani kodwa ikwazi ukuthi iphushe uvele kunjalo Mapholoba, evela amadlozi evele phambene kodwa ikwazi ukuthi lento ikulekelele Mapholoba. Uzothi omunye umuntu uyamthusa masukhuluma kanjalo kusuke kungekona yini ukumthwalisa maswenza njalo? Mapholoba angakhulumi ngesithwalo mina la Mapholoba. Ngiyakuzwa. Kunabantu Mapholoba abaphuma emndenini okuvele kunenkinga Mapholoba makumele bolungisa into yamadlozi ovela ubone kahle nje ukuthi lento le ngeke izilunge Mapholoba lento le. Lo muntu kodwa uyathanda ukuthi into zakhe zilunge ziye phambili. Lo muntu uyafuna ukuthi impilo yakhe iye phambili icace Mapholoba. Izolunga kanjani impilo yakhe noma into zakhe uvele kunenkinga emuva emndenini wakhe? Angikhulumi mina ngomuntu okuzothi mayefika kimi ethi baba kade ngingena enyangeni akulungi, kade ngingena kubathandazi akulungi. Mina nginento Mapholoba njengoba kuzoba ispecial ezothi ngisho kungathiwa wena into zakho zavalwa ngengidi Mapholoba, into zakho zaboshwa Mapholoba, kwathiwa wena awusoze waphinde Mapholoba walungelwa ilutho Mapholoba. Ngithi ngelilanga lespecial
ngizobe ngikhona mina Mapholoba ngizobe kumele yona lento ukuthi cha ethi umuntu mina umuthi Mapholoba awusebenzeli Mapholoba angisazi ukuthi kufanele ngenze njani nginento eyizophoqa ngenkani Mapholoba ukuthi lento ifunayo ilunge Mapholoba kunabalaphi bendabuko engithema ngikhuluma ngalolu hlobo lespecial oluzobe lihlanganise odokotela abakhulu bathi Mapholoba thina zinyanga zivumelekile yini ukuza nathi sizofuna izinto zokudonsa izango mayifuna into yokuba namathwasa amaningi abantu bafuna ukuthi kube khona into ezobadonsela abantu beze igodlweni zabo mhlawumbe ke sikhulume eqala ngabanye abelaphi bamkelekile ni kulesi special nanokuthi nizokwazi ukubasiza ndlelani Mfoko Mapholoba ngiphinde ngiyagcizelela kubantu Mapholoba ngiyachaza namanje ngithi mina nginento yami okuzothi mangabe ngikunikeze yona ngisho kungathiwa into zakho ziphambene ngisho kungathiwa umndeni nani phehlela namanzi amnyama ngisho kungathiwa kunezifungo ezazifungiwe ukuthi wena into zakho azisoze zaphinde zalunga nginento yami Mapholoba engeke ngize ngiyikhulume lapho kodwa makuya ukuthi ufuna ngiyikhulume Mapholoba ngingayikhuluma mina into engizoba ngisiza ngayo abantu into ezizothi Mapholoba ngisho into zakho zivalekile Mapholoba enganandaba nedlozi Mapholoba angikhulumi mina ngesithwalo Mapholoba ngikhuluma ngento Mapholoba kuzothi mangabe ngikwenzele yona uhambe ubona umsebenzi uthi cha dokotela ungisizile ayish Dokotela omkhulu ngiyazi ukuthi ngaleli langa lespecial kuzobe kuze abantu abahosoma business abafisa ukubona ukuthi ngabe nina nisaqhubeka yini nibanikeza izinto ekufanele beshaye ihlombe kuzo noma fanele belale phezukwazo noma fanele zilala abafazi babo noma fanele ilale ingane zabo uthi omunye umuntu mina into efana nesigubhu manje sengiyayisaba uthi omunye hey bodokotela mina noma ngingasaba isigubhu kodwa sengiye ngizokuthiwa lokho akunabungozi okunye kunomngozi xoxela abantu ngaleli langa ikhona into ezobusinika yona eyohlala iyijoka empilweni yami Mapholoba angafuni mina ukukhuluma ngezinto ezinkulu Mapholoba manje okay kodwa okwamanje Mapholoba njengoba siqala ukungena unyakeni siphakathi nawo ngithi lo obona sengathi impilo yakhe Mapholoba ihamba kancane ufuna impilo yakhe isheshe akasondele ngelanga lespecial Mapholoba ngizobe mina ngikhona Mapholoba akunanto mina umuntu Mapholoba engizothi njengoba uze ngelanga lespecial cha nako sozohlezi uyoshaya izandla ukhuleka uphahla usho ukuthi ufunani cha akunanto engizokunika yona Mapholoba angifuni ukukunikeza into ezizothi cha hayi njalo makumgqibelo wena hlezi uyoguqa ngamadolo uphahla Mapholoba angifuni ukukunika lokho Mapholoba mina ngikhuluma ngento Mapholoba engizokuyisa olwandle Mapholoba isikhathi kuzobe ku12 Mapholoba ebusuku Mapholoba ngoba lensebenzo yami Mapholoba ngifuna iphelele olwandle Mapholoba kuzo zonke izinto abantu abazobe ngibenza zona kodwa zizobe zingo12 Mapholoba ebusuku Mapholoba into engicela kumbukeli nomlaleli ozobe elanga lespecial aze angayikhohlwa indwangu emhlophe ezizoba Mapholoba u1 meter Mapholoba ngike ngathi mina kuwe Mapholoba lento engizobe ngiyenzela abantu ngisho ngothiwa Mapholoba ekhaya kuvimbeka izinto aninanhlanhla kuvaliwe Mapholoba la ekhaya kade Mapholoba nizama ngapha nangapha Mapholoba senize nisola bathakathi ninukana nganodwa Mapholoba nginayo mina Mapholoba into engizobe ngikwenzela yona ngo12 Mapholoba ezokwenza ukuthi udlule ngisho ngathiwa sokuvaliwe Mapholoba ngamanye amazwi uthi udokotela uNjongo usuku umhla ka14 u15 u16 izona insuku zespecial ispecially ke nganiza kwethu senzeke enyangeni kaJune ku2025 kodwa kuyacelwa ngabe umdala umncane umuhle umumbi urich noma uphuya sebenza noma usebenzi noma uyasebenza wena ofuna ukuthola ukusizakala thi ungayi kwenye indawo shaya imoto yakho ubhale lapho kwi-navigator uthi Siya Viva TV1 izokufaka la emagcekeni aka MC Pholobasi noma hamba phela mase useDurban station usifonele khona sokwazi ukukudirect ukuthi uyisuka khona uyogibelaphi noma imoto ozoyithola esinihlelele zona izona ziphi bese kubalula ukufika kwakho kwaSiya Viva TV1 yila bonke abantu abayobe bephelela khona dokotela uma insebenzo isiqalwa
iqalwe ize ifinyelele esigabeni sokuthi iyophethelwa olwandle ebusuku ngo12. Uthi ke udokotela uNjongo abantu kufanele bazi ukuthi ayikho into edlula ukuthi owesifazane noma owesilisa aphathe indwangu emhlophe. Dokotela uhamba ngesilwane ngiyasizwa siyankeneneza lapha ngaphandle sibone kukhiye sisicishe kodwa ngiyafuna ukuthi masisicisha wena ngapha xoxela izwe likaMthani awuyicishe lapho madoda awusuka madoda man hey inyanga engakhonze ukuchoma ke lengane zakwethu abanye abantu bayibethi awu lo dokotela simbonishe veze izinto ezinkulu mina ngiyolo ngisho nje ngithi ofuna ukubona imall kaMhlaba iyalingana akabuze kwaDokotela uNjongo kwaGumede uyofika ibona imall emagcekeni akoGumede uyofica imall bayazi ke abantu abalashelwa khona mhlawumbe nakhona dokotela ke usicathulisa ukuthi umuntu onjani omlaphela kaMhlaba iyalingana onjani omlaphela entuzuma noma kuyafana umehluko ukuthi kusoku ukuthi ubhuke kwayiseduze ngakhona noma ngaleso sikhathi sokukaMhlaba iyalingana. Wemapholoba abantu engisebenzela kwaMhlaba iyalingana amapholoba abantu abafuna izinto ezinkulu. Okay. Lapha kwaMhlaba iyalingana. Kunabantu mapholoba ngiyaxolisa nje ukuyibeka lento kanje emapholoba. Kunabantu mapholoba manje abafike bathi uyabona mina dokotela. Mina umuthi angifuni into engizogeza ngayo. Kodwa mina ngifuna into engizothi mangihamba ngisho ngisemotweni ngihambe ngikhuluma nayo ingiphendule emapholoba. Khula. Ngiyakuzwa. So ngaleyo ndlela angithandi. Ibambe. Yayi. Nganza kwethu. Uma uza kwispecial ngomhla 14, 15, 16 uqala ngokubhuka. Ukubhuka ku500 Mawubhuka ngo500 ubusungena kwaThaphu ucela ama-banking details ngizokunikeza wenkampani yaka Siyaviva. Mhlambe nalapho dokotela sibacathulisa abantu. Ikhona nemali enizobe niyithola njengoba nenza le special. Mapholoba akunamali mina engizoyithola. Kodwa ngiye ngathi mengikhuluma nawe engathi kunohlelo oluthi kunento ethinta abantu bebala elimhlophe. Okuyothi izwe lonke uma ngabe linembuzo liyobuza wena. Ngiyakuzwa. Uthe mangabe ungitshela ukuthi ufuna ukulekelela abantu bebala elimhlophe ngathi cha ngifake nami lapho ngiyobe ngikhona ngoba nami ngiyafisa ukuthi ngilekelele. Imibuzo yonke ke ukuthi kwenzakaleni ngale mali izobe ibheke kuwena ukuthi uzobe yenzelani wena mapholoba konke lokho kuzobe kulele ezandleni zakho mapholoba. Ubhuka ngo500 bese ngelanga lespecial ufika no4500 odokotela banikela ngemithi yabo ukulekelela abafowethu nodadewethu abane disability einhlelweni esijwayele ukuba nazo neinhlelo ezintsha esizoba nazo ukwenzela abafowethu nodadewethu abane albinism condition nabane disability eyahlukahlukene. Uzokhumbula dokotela ukuthi mningi imicimbi uyixhasa yeMasiqoqana Albinism Foundation neSiyaviva TV1 nalapho futhi sisamile ekuthenini siyakuthokozela kakhulu ukuthi uphinde ungene kumqiqo ofana nalo uthi abantu abethi bezokhokha bekhokhela ukulekelelwa kodwa beyibone sebenikela. Mhlambe ikhona nemfihlo ehlangene nokunikela kulento. Noma sikwazi ukuyibhunga budlapha soyibhunga nawe sebefikile. Hayi mapholoba phela umuntu ozubhlungu mapholoba yilo mapholoba ozofika. Okay. Okunye lokunye mapholoba ngeke ngikuchaze la mapholoba. Kodwa nje into engiyithembisa abantu yile abazoyibona mapholoba. Ngiyafisa ukuthi mapholoba abantu ngalolu suku engathi makwenzeka mapholoba bangaba negroup mapholoba. Engathi makwenzeka mapholoba bangakhuluma kule group ukuthi hayi cha lo dokotela into ekade ekhuluma ngayo thina siyibonanga thina siyibonile mapholoba ngoba ngiyasho namanje ngithi mina ngo12 ebusuku yila ngizoba ngisa khona abantu olwandle into engizobayenzela yona akekho umuntu engizomenzela mapholoba emini wonke umuntu mapholoba ngizomenzela ngo12 ebusuku ingoba kunemfihlo ekhona la mapholoba kunosiko futhi olukhona mapholoba oluthi abeze ngo12 bazokwazi mapholoba ukuthi benze njani bayithole lensebenzo mapholoba. Kungakho ngithe mina kuwo wonke umuntu ozobe ela kule special aze
phuthelwa ukuthi athenge indwangu emhlophe mapholoba ngoba ngeke uzungene la engizobe ngikhona khona mapholoba ingekho le ndwangu emhlophe mapholoba. Dokotela omkhulu uthi wena umuntu ongasebenzi emva kokuthintwa isandla sakho akangabe sakhononda emsamo akangabe sakhononda kwinyanga yamlapha kudala akangabe sakhononda kwisiwasho sakhe uzowuthola umsebenzi. Mapholoba ngiyasho ngithi ngiyaqinikesisa mapholoba ukuthi kulelanga lespecial mapholoba mina ngizobe ngikhona mapholoba ngiyenze kuloko into ehlukile mapholoba ngathi cha wonke umuntu ozobe la insebenzi yakhe izoba ngo12 mapholoba ngizomsebenza ngawo 12 maqeda lapha mapholoba akadluli mzini yamuntu uqonde ekhaya straight mapholoba. Udokotela uNjongo ke eNingizimu Afrika usendaweni yaseNtuzuma eKZN eDurban iStopi lapha kwamfundisi isection uG kanti inombolo yakhe eqonde kuye nje ngqo u079 080 4929 079 080 4929 awuyiphinde wena dokotela 079 079 080 4929 kanti mawufuna ukubhuka ubhukela enombolweni ethi 0790453446 ngiphinde ukugcina 0790453446 awusebenzi wathakathwa unesichitho awuphumeleli ibhizinisi liyawa hey osekwaceba dokotela wayethwele ngalelanga niyomthule mthwalo. Wemapholoba ngisho kwathiwa unefungo wena bekade unazo mapholoba ngayilanga mapholoba koqaqeka yonke into lapha mapholoba. Abantu ngamanye amazwi nadokotela ufuna ukubatshela ukuthi yebo kuyiqiniso ukuthi nina inyanga niyabiza kodwa ngenxa yokuthi umapholoba uthe wahlaba ikhwela ningizwile nangihlonipha uyokhipha into yakhe ebizayo uyikhiphe ngenhloso yokuthi ufuna abantu bekhulume iqiniso abalibonile egroupini ukuthi wangilapha mina uNjongo 1 no2 wenzeka. Mina mapholoba kubo bonke abantu abazobe basesandleni sami mapholoba ngiyafisa mapholoba ukuthi bangesabe bavele la kusiyaviva ukuthi kule special mapholoba baboneni basizakale ngani kusho mina lokho mapholoba. Phathi indwangu emhlophe bhuka njengamanje 0790453446 uthi uNjongo akuyona into edinga ukuthi uzuye emthandazweni othile uzobe kuphathela into yokwazi ukuqaqa lelo findo elibompe impilo yakho lo msebenzi ongawutholi ukwazi ukuthola lo mendo ongawutholi ukwazi ukuthola lokhu kudlondloba lokubhekile ukwazi ukuthola. Ngamanye amazwi dokotela nginizwe nithinta izinto ezithinta igambling nathinta uhlanga lenhlanhla nathinta ukuqhelisa amathunzi amnyama kubantu bayobe begezwa futhi abantu. Ayikho mapholoba indlela engeke izidlule mapholoba egezeni. Utho omunye ke siyagcaba yini ngoba nina inyanga ninenkinga nesithumelela ngabafana belokho besinwepha ngerazor. Mina mapholoba yonke into ngiyazibambela mapholoba. Zomsenzela doda. Kungakho ngichaza namanje ngithi mina lo zobe efike kimi ezenge special. Azalenze iqiniso lokuthi vele la mapholoba esho ukuthi mina bengifikile kuwe ngibonene ngoba into engiyiphethe mina mapholoba ngiyayethemba mapholoba into engiyiphethe angigabazi futhi ngayo ngiyayithemba into engiyiphethe mapholoba ngelanga lespecial ngizobe ngizibambele mina mathupha mapholoba wonke nje umsebenzi mapholoba ufuna bavela abantu basho ukuthi cha lo muntu benamanga mapholoba. Insebenzo kuyoqala la kwaSiyaviva TV1 iphelele ke olwandle udokotela uNjongo udokotela uMhlongo bayobe bekhona nabanye odokotela abangakaconfirm ukuthi ke bayobe beyingxenye kodwa laba ababili sibashoyo bayobe benenzela konke nikufisayo okusohlwini lezinto ekufanele benenzele zona ngalelo langa. Wena kwakho ukuthi ubhuke kusenesikhathi ku0790453446 angiphinde 0790453446. Dokotela uNjongo sibonga kakhulu kuba kanye nawe inkosi kubusisa. Sibonge baba. Dankie. Ningizimu Afrika sibonane kwivideo elandelayo.